uNkulunkulu akakulonde uphile uphushe uphumelele. Upastor wena ngilochaza amaphupho. Siyacela ukuthi uthole ukuhle ukuthi ube member nokunikela. Awungathaphike. Uyafona kusongo 9 ya 5 ntambama kuphela. From Monday to Friday kuphela. Thabile kwebusawubona pastor ngicela ukubuza mina ngibuphe ngitshala insango umthunzi wenkukhu. Lapho noma umkazi wami ogulayo ngabe kusho ukuthini. Uhamba nomuntu ogulayo kodwa sizofocusa kwinsango ayitshalayo. He is planting marijuana. He is planting ganja. Or she is planting dacha. She is planting ganja. She is planting marijuana. Utshala insango, utshala umthunzi wenkukhu. Utshala ugayoshasa. Naku singakusho number 1. Ngokujwayeleke uma ngizophuphe insango kuye kutshalwe njengophawu oluhle uma uyitshala. Okungasho ukuthi kungenzeka ngizothatha isinyathelo sokuqala noma sokuqhuba nje ibhizinisi noma umklamo okanye nje umsebenzi osukuze ukunikeza inzuzo ngokuhamba kwesikhathi noma kuzothola indlela yokuziphilisa esemthethweni ngenxa yokuyikhandla kwakho. Number 2, ngokwesintu uma ngizophuphe insango kuyaba uphawu uma uyitshala longabe livele la ukuthi ngenzeka ukhonjiswa ukuthi ke kumele uhwebe ngayo umthunzi wenkukhu lona uzoceba uphumelele ngoba okhokho bakho babezihwebela ngawo umthunzi wenkukhu esikhathini sendulo. So omunye umuntu angaphupha ke kanje ngoba vele kwakuhwetshwa into yala khaya le insila yala khaya okudayisa insango yabona. Kodwa kasindule lapho asibheke ngokunye ngolunye uhlangothi. Number 3, futhi ke uma uphupha insango yaba uphawu oluhle nje uma uyitshala ngabe vele kungenzeka uma ukhonsider uma ukuthi uyenza izinto zeyidalwa kumele ibe khona insango beyitshala khaya ukuthi yokutshala isekuba into yoba khona uma ukuthi kukhona okuphalelayo kungabe yiladi ngabe yisithebe ngabe ukhama ngabe kulabo ogwayi bala khaya ingako uzoyitshala ngoba labo ogwayi ufuna ibe khona igwayi lo ogwayi noba uba nabo emsamo. Number 4, kuyenzeka ke kodwa uma uphupha insango kuba uphawu oluhle futhi uma uyitshala solusho kungenzeka umuntu osekezobusiswa ngengane ngemuva kwemizamo isikhathi eside. Okuyenzeka abanye abantu unokuthola iphupha etshala insango duku hawu usemithisile noma usekhulelwe yabo. Number 4, kwabanye uphupha insango kuyaba uphawu oluhle futhi uma uyitshala olusho ukuthi kungenzeka uyaxwayiswa ke empeleni luphi ngoba number 5 kwabanye kuyenza ukuthi ngesikhathi uphupha insango kuba uphawu olungoluhle uma uyitshala nje selikhomba ukuthi kungenzeka uxwayisa ngokuthi ungenzeka ukhona uzobanjwa ukugula noma uzobanjwa ngahle kube lesifo esingahle sehle okanye kuzoba khona isimo la khona impilo idabukisa khona iba nomunye. So omunye ayiboneke itshala kanti ibika lokugula noma ibika isifo noma ibike ukudabuka okuzayo ngiyabona. Kodwa ke lokho kubiza ukuthi umuntu esuke efanele akhuleke ukunqanda into engaba ukugula noma engaba isifo noma engaba usizi nendumalo yabona. Kodwa lapha 6 lesinye isikhathi uma uphupha insango kuyaba uphawu oluhle uma uyitshala ngoba komunye lokhu kuvela ngoba ekhonjiswa la kungenzeka leli ikhambi okumele lihlale likhona la khaya noma kumele libe nalo ekuyilona lizosiza wena noma umunye umuntu ukulapha isifo esuke simhlupha noma esuke sihlupha wena ngoba ufuna sibheke ukuthi uma uyitshala lensango kugula kunto okubambile kugula kunto okubambe lo omunye umuntu wasemlenini. So yabona ubanje isifo sofuba noma ubanje isifo esisho ukuthi hayi asiyithathe siyibilise lensango abe nokuyiphuza ngenze isibonelo. So insango iyavela njengekhambi kwabanye elisuke lingamelekelela lo muntu
osuke egula noma kuwena uma ugula. Siyabonga kakhulu besibheke iphupha, Ntshala Nsangu.